my boy Phumlani. My boy Phumlani. The mountain mover. Angibingelele once again egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha igama nginguPhumlani Nkwanyana amabhodlomlilo. I'm born again. Jesu wangithethele ngelinye ilanga ngesikidimeni siyezwini lenkosi encwadini kaZefaniya chapter 1 sizofunda uverse 7 wakhona bese siyathandaza ekseni egameni lika Jesu. Thula phambi kobuso benkosi uJehova. Ake ngiphinde thula phambi kobuso. Abantu bayathanda ukukhuluma, bayathanda ukuyiphendulela, bayathanda ukuyiveza, bayathanda ukuyibonakalisa. Thula phambi kobuso benkosi uJehova, ngokuba usuku luka Jehova luseduze. uJehova ulungisile umhlatshelo, ungcolisile abamenyiweyo bakhe. Ake ngiphinde uverse 7. Thula phambi kobuso benkosi. Indaba yami namhlanje lo 5 minutes ngizokhuluma ukuthi thula phambi kobuso benkosi uJehova, ngokuba usuku luka Jehova luseduze. Ngifuna ukukhuluma nawe uyeke ukukhuluma kakhulu, uyeke ukuyilwela kakhulu. Usuthanda ukuba i-spokesperson sikaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukuyikhulumela. Uthanda ukudefend uNkulunkulu ngezinto azenzayo, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukuyikhulumela. Lithi iBhayibheli thula phambi kobuso benkosi uJehova, ngokuba usuku luka Jehova luseduze. Ngifuna ukukhuluma nomuntu osehlupheka isikhathi eside, izinto singahambi kahle empilweni yakhe zingenzeke. Ngifuna ukuthi ake uyeke manje ulokhu utshela abantu ukuthi wenzani, uhlanganisana, uthule bese udedela uNkulunkulu, awudedela uJehova. Ake uyeke uyihlanganisela, ake uyeke ukwenza ngawakho amandla, ngoba amandla akho unlimited, amandla akho mancane. But dedela uNkulunkulu wenza umsebenzi. Thula ulindele usuku lika Jehova. Uma uJehova ese-acta, esesebenza, enza izinto ezinkulu, abantu bazomangala. Ngesikhathi usakhuluma uNkulunkulu uyathula, akuyeke ukukhuluma ubawuza, ukhulume kakhulu bese yakuyeka izinto zingenzeki. Kodwa ngifuna ukuthi namhlanje ake udedele uNkulunkulu, ake uyeke uNkulunkulu engene emsebenzini wakho, ake uyeke uNkulunkulu engenelele ebandleni lakho, ake uyeke uNkulunkulu asebenze even emsebenzini nasempilweni yakho nasemndenini wakho. Inkinga yakho uthanda ukukhuluma engathi uNkulunkulu akakwazi ukuyikhulumela. Ake udedele uNkulunkulu esebenze, azenzele ngokufuna kwakhe nangokufisa kwakhe. Ngifuna ukuthi kube nekuseni liyeza usuku lika Jehova la azokhula khona, azokuphakamisa kubeke phezulu. Akade bekubukela phansi bazoxakeka bethi siyamazi lo sisi, siyamazi lo mama, siyamazi lo bhoti kade enganjena kwenzakaleni empilweni yakhe, kanti uJehova usekuphakamisile. Ufuna ukuphakamisa uNkulunkulu, ake uthembe uNkulunkulu yena yedwa, ake uthemba amandla akhe. Ungathembi experience yakho, ungathembi ukwenza kwakho, ungathembi ama-connections akho, ungathembi ukuthi wazana nabantu abangakanani, but just trust in the Lord. And the day of the Lord is coming, and the Lord shall lift you up, and the Lord will make you great. Ngifuna ukusho njalo kumuntu namhlanje obeselahla ithemba, obeseyibone ngelutho empilweni. Thula phambi kaNkulunkulu, uliyeza usuku lika Jehova, liyeza usuku lakho la uNkulunkulu ezokuphakamisa khona. Kuzodideka uSathane, kuzodideka amademoni nama-devil worshippers azoxakeka, athi siyamazi kade sidlalela ngaye, kwenzakaleni kanti hayi sekufika usuku lika Jehova. Kuzoxakeka kade bekwazi bethi siyamazi kade ehluphekele, kade engelutho, sekwenzakaleni kuyena, hayi sekufika usuku lika Jehova. Bazothi abanye siyamazi akanamali lo, uyithole phi imali yokuthenga umuzi omngaka? Sekufika usuku lika Jehova. Mase kufika usuku lika Jehova, noma befuna ukukuvalela bakwazi ukukuvalela. Sekufika usuku lwakhe, noma bethi siyamazi ukuthi ngeke aphumelele, uyaphumelela bengathandi, ngoba sekufika usuku lwakhe. Ngifuna ukusho njalo, just wait upon the Lord, ulindele usuku lika Jehova. Uzokuphakamisa mntanami, akwenza izinto ezinkulu, uzokwenza izinto ezibukwayo ngempilo yakho. Okwakho hlala kuyena, ulindele izimanga zikaNkulunkulu. Mase kufika usuku lika Jehova, ngeke uhambe ucela abantu, kodwa abantu abazocela wena ukuthi ubenzele izinto. Mase kufika usuku lika Jehova, ngeke ube ibheka, but you'll be a lender. Ngeke uhambe uboleke, kodwa uzobolekisa abantu, ngoba sekufika usuku lika Jehova. Mase kufika usuku lika Jehova, awubi na stress, awutatazeli, noma abantu bekhuluma izinto ngawo awutatazela, ukhathazeke, ngoba uyazi usuku lika Jehova selifikile empilweni yakho. Ngifuna ukusho njalo liyeza usuku lika Jehova, noma bengakuhleka kwamanje ngoba izinto singahambi kahle, kodwa ekugcineni the day of the Lord shall come in your life, and the Lord shall lift you up. Okwamanje kusabheda, okwamanje kubuhlungu, okwamanje kunzima, okwamanje uyalila, okwamanje uyakhala,
okwamanje uzama-pains, okwamanje uyasufferisha, but the day of the Lord is coming. The day of the Lord is coming in your life. The Lord shall lift you up. The Lord shall promote you. The Lord shall make you great. The Lord shall put your name higher, and people will recognize your name, and the Lord will bring you in great places in the name of Jesus. Liyeza usuku likaJehova. Father God, I pray nalabalaleli egameni likaJesu benze bazi ukuthi usuku likaJehova luyeza egameni likaJesu Kristu inkosi yethu enamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu that the day of the Lord is coming. In Jesus' name, amen.